Indoda, kofi indoda. Angisakwazi bona kithi. Ah, uyifihle khona la. Hamba kanjani maburi? Ngikhona, ngikhona mfethu. Hey. Ikhona nje phela mfethu, nami ngidlala ukuyivalela. Namanje mfana kithi usaqongqotha wona maskandi lo mdala kade usha umgqumeni. Hawu mfethu, ngiyokwenzani mfethu, ngoba phela ayikho into engingayenza. Ah, mfethu, into yakudala le, o-2000 bani la, 2007, into yale emuva. Hayi suka. Futhi yona into ebalulekile le manje, ngoba manje lezi zinto zamanje thina zimvelaphi yethu, mfowababa. Hawu kahle mfethu, zithuna zaphi imvelaphi yethu mfethu, ngoba phela thina nje mfethu nje siyajiva, amapiyano uyawezwa nje nawo kunyakaza umhlaba. Yabona uma kuthiwa uyidlala khona eredweni, usemotweni, eyowezwa kahle uwadlale kodwa mfethu. Ungazi nokufana nokungaboni wena. Awukahle mfethu, kanjani? Ukumuzwa nje umgqumeli lapha mayethi izulu liyaduma. Ah, usuka usawazi nje ukushaya umgqumeli nje. Uyadlala wena. Hey. Ah, usuka le ngoma ibe ngoma oyishayelele izulu liyaduma. Ndifuna ukumbona umsheli wami la. Hayi, awushaye ngizwe, awuna kofu wena, awushaye ngizwe. Uyadlala wena, udlala ngami. Awuthi ngizwe. Usayishaya ikofu ngampela mfethu. Hayi ngihamba mina manje, hayi awuyizwa lento engizama ukuchazela yona. Hey. Ah, kofi kulungile mfethu, hayi. Hayi uqinisile ngalamapiyano. Le mapiyano lawo alahlekisana ukuthi usukaphi ngempilo. Hayi ngeke.